Siyakubingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Siyanxusa njengokuba kunxusa ubaba wethu emazulwini egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu, lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu eyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke lixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izidumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele kube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona, kushunyayezwa ngakho, kuyafakazelwa yini yizwi lenkosi uJesu Kristu ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ngaso sonke isikhathi lapho zi-uploadwa khona. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi, lapho nihlanganyela khona nifakazelana ukuthi uNkulunkulu odale izulu nomhlaba unguyena ubaba wethu osemazulwini. Nifakazelana ukuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa ngokwemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini ngokusigcina kuze kube manje. Baba wethu osezulwini, mangcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelana ukufundisa umhlengizonke ozobe sihola ngokwemfihlakalo yezwi, umoya ogcwele ekhazimulisa isibani sezwe, uJesu Kristu yena yedwa ongusawoti wezimpilo zethu. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu. Siloke sithula bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu, ukuthi ayikho enye indlela yokuphila. Imizamo yethu singazama ukwenza ezinye izindlela zokuphila kwethu ezizuzisa thina, kepha okuzuzisa umphefumulo wakho uNkulunkulu iyodwa indlela. Leyo ndlela ihanjwa yilabo athi umbhalo yilabo abamukelayo, wayesebapha isiphiwo namandla ukuthi babe ngamadodana kaNkulunkulu, bengasazelwe ngokwenyama nangegazi noma njengoba sizalwa ngabantu, kepha sebezelwe ngomoya, okusho ukuthi-ke sebengabantwana bezwi elivela ezulwini likaNkulunkulu ngenxa kaJesu Kristu owafa efela thina abantu
ukuze sithole ukuphila lokhu-ke esikhuluma ngakho njengamanje sithi iyodwa indlela. Uyayizwa indaba? So ilona vangeli-ke leli-ke elicasula abafundisi abaningi. Ilona vangeli elivala imilomo kulabo abazitshela ukuthi bawonqesa. Ilona vangeli esivala ngale imilomo kulabo abahlakaniphe ngenyama. Ukuba leli vangeli yaselishumayeli ngokuhlakanipha kwenyama, kepha ngokwesiphiwo sikamoya simbula lokhu uNkulunkulu akufunayo ukuthi abantu bakhe beze kuyena bazothatha izwi lakhe baphile. Uyayizwa indaba? So uthi umbhali lapha kwincwadi ongiphe lapha kwincwadi yokuqala kaPetru kusukela kusahluko 4 uqala kuverse 1. Njengokuba uKristu wahlupheka enyameni. So lokhu besikhuluma ngako kuphathelene nokufa noma nokuza noma nokuthenjiswa kukaJesu kuza uNkulunkulu phakathi kwabantu ezosindisa abantu. Wafike wahlupheka enyameni ehlushwa yithina abantu abadalileyo ngendodana yakhe uJesu Kristu ayeyisebenzisile njengeveseli ukuze afike phakathi kwethu. Ngakho-ke njengamanje uma ungaqondi izinto zikamoya nalokho engikushoyo ngeke kuze kube nale indawo kuwena ngokuba-ke kuvalekile amehlo kamoya kwena. Uyimpumputhe futhi-ke angeke kakusiza uma uNkulunkulu engakuvuli amehlo, uzoba impumputhe nje. Famani nani ukuqonda okunjalo. Manje-ke nathi masibe nokuqonda ukuthi uJesu weza emhlabeni. Lokho ngeke sikujike, uyakholwa noma ukholwa, uJesu wafika phakathi kwabantu. So uma nginakho lokuqonda ukusindiswa kwami. Uyayizwa indaba? Uqonda ukuthi uJesu weza la emhlabeni ukusindiswa kwami ngokuba-ke kuzoqondisa mina ukuthi isiphi isizathu sokuthi uNkulunkulu ashiye amazulu eze azongena enyameni ayidala emhlabeni. Uzobe usunoqonda. So uma usunoqonda uzobe sewufuna-ke manje ukuthi wazi kabanzi okujulileyo ukuthi yini efunwa uNkulunkulu noma ikuphi okuyintando kaNkulunkulu. Ilapho-ke lebeselithi izwi kwenakele siyamincenga bazalwane ngobubele bakaNkulunkulu, ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele nakuserve sokunikela umzimba wakho ube ngumnikelo onjani ophilileyo ongcwele omuhle futhi uphinde uthandeke. Kube ngokukhonza kwenu kokuqonda. Nakho. Angithi ngithe uma somfunde nowaqonda ukuthi kungani uJesu eza emhlabeni waqonda intando kaNkulunkulu bese lithi iBhayibheli kube ukukhonza kwethu ngokuqonda. Ukukhonza ungenza la ungayilalela imfundiso ungahambe enkonzweni. Kepha ukuba ufinyelele isigaba sokuthi isiphi isizathu sokukholwa kwakho uJesu engakuzambuli kwena usalandela ngoba bayebeka wena usenkingeni ukuba-ke uzokhonza ngokwabantu uzokwenzela abantu. Kepha noma ukhonza ngokuqonda ukuthi kuyini okuyintando kaNkulunkulu uyahlukanisa ezindaba besithele indaba Ningalingisi lelizwe. ngeke asenze izinto ezenziwa abantu kulelizwe. So umakhelwane wakho uma ukuthi ubekade ethi asintshontshe, asihleme, asifele, asidakwe, asiphuze, asintshontshe, sibulale, fakaza ngamanga ezindabeni zabo uzobe sokuthi wena cha nakanye ukuba sengizelwe kabusha, sengiwumntwana kaNkulunkulu ngokomoya hayi ngenyama. Kodwa niguqulwe. So into eguqulwayo kumuntu okholwayo yiloku uzicabangela. Umuntu ozicabangelayo u-selfish phecelezi unomhabholo. U-selfish unomhabholo. Umuntu ozicabangelayo ngokuba
yena kuphela ukuthi uma ngase kuthole yena, uma ngase kuphakame yena, uma ngase kuzuze yena, ukuthi ngabe kulungile ngokuba yini, noma ngabe kuthiwa ulimaza abanye abantu, noma ngabe kuthiwa usuka abanye abantu, uma kulunge kuyena uthi yena ku-right. Isikhohlakali-ke leso usebenziswa usathane, unomona, unomhabholo. Ezo nto leyo ukuze kuzuze yena fanele kulimala abanye abantu, fanele kucindezeleke abanye abantu. So uma ke sokuza kuJesu uthi khumula lowo muntu njalo, mlahle. Kodwa isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu. Ukuzalwa kwabushwa uma ukuthi ukujwayele ukwenza into ebhedayo sekumkhuba wakho ukwenza usangana. uJesu uyakuthi-ke kuwena shintsha indlela owenza ngayo, akukhombise indlela okumele uhambe ngayo, bese kuba ukuqonda ukuzalwa kwabusha ngokuba ingqondo yakho iyaguqulwa ngokufundiswa indlela efanele. Abantu uthatha ukusindiswa uvele ukwabusizakho ukuthi uthatha uJesu bese emva kwalokho ungaphenduki indlela owenza ngayo, uqhubeke ube yisifebe, uqhubeke ube yisidakwa, uqhubeke ube umuntu owenzisa kwesibula, uqhubeke ube umuntu oyiqili, uqhubeke ube umuntu othula cha bese usindisiwe nguguquka ulimi lakho likhuluma izinto eziwukulunga. Ezindaba ukuze nibe nokuhlolisisa, ukuze lento yokuhlolisisa ibalulekile. Lento yokuhlolisisa uma lithi izwi kaNkulunkulu makungaphumi nelilodwa igama elibolile emlomeni wakho, okusho ukuthi wena izinto ozikhulumayo zifanele ukuncika ekulungeni njalo ukuze ungezutholakala usoleka ngomlomo wakho. Ukhuluma izinto ezizoqhatha abantu, ukhuluma izinto ezizobona ubudlelwane babanye abantu, ukhuluma izinto ezizobulala isithunzi sabanye abantu. Uyaziyeka lezo zinto, awukhulumi ukuhlakanipha kwakho ubone ulungile ngabanye abantu. Lethi iBhayibheli-ke uhlolisise okuyintando kaNkulunkulu, uhlolisise okuyintando kaNkulunkulu. Uma singakofinyeleli kulesi sigaba sokholwa okunje, ukholo lwethu lufana nezidwedwe ezibolile. Ukholo lwethu nje lufana namanikiniki ezidwedwe ezindala ekade zazishiswa ilanga, zagqitshwa inhlabathi, zadliwa isikhunta, sokuthi uvundulula nje into ebolile emanikiniki ukuba wena ukholo lwakho lunjalo. Yayizho loo nto leyo. So uma ukuthi wena ukuthi uyakholwa kepha imibhalo ungakweqondi, uma ufa njengamanje uzoya esihogweni ngokuba yini ukholwe ngaphandle kokuhlolisisa nokuqonda. Uzoya nje esihogweni for free, ithikithi lakho ebese esihogweni, eliye esihogweni ukuba yini awunako ukuqonda. Basho abantu kuphi esihogweni? Esihogweni isentilongweni, lapho khona kuboshwa khona imimoya engazange yafuna ukuphila impilo yobuqotho nobungcwele. Ifika ukuthi uNkulunkulu ithi meyifa ayithathe ayovalela lapho ishe leyo mphefumulo. Awukho umphefumulo semsamo, awukho umphefumulo semathuneni, awukho umphefumulo sentabeni, awukho umphefumulo semanzini, awukho umphefumulo ephathwa emanzini, iphathwe isikhathi sayo. Ngokuba yini-ke lithi iBhayibheli zavula izincwadi, kwakhishwa ukufa, kwakhishwa abasesihogweni eHadesi, kwase kukhishwa abasemanzini, base bahlulelwa yilowo nalowo ngemisebenzi yakhe. So understand ukuthi-ke isihogo sibhaliwe la uJesu athi khona-ke kuyokuba ngcono ukuba ubufe ukholwa kunokufa ukholwa uphinde ukhohlakala, ngokuba wena ufana nomuntu oyongena esihogweni ephelele, unengalo yakho, namehlo akho, namadlebe akho, nonyawo lakho, isono usenza kanjalo kamoya. Kepha uma ubulala umuntu kamoya wesono, uyakungena uyingenini,
kuye ezulwini lapho kukhona abantu asikakofiki kepha sisebenzele ukuyakhona. Ingakho sishumayela leli vangeli elingathandeki bafowethu, alithandeki kwamanye amakholwa athi ayakholwa, alithandeki emndenini, alithandeki abantu esisebenzana nomsebenzini. Uma wathi usindisiwe wasuveza usindiso lakho ngendlela ophila ngayo, lapho khona befuna ukukuvumisa izinto eziphambene nobungcwele, uphenduka isitha nomuntu wesiqhubeliso phambi kwendlela yabantu abayizoni. Ngoba yini? Awuhambisani nombhedo. Uma usindisiwe umbhedo awuhlangani nawo. Uma uthi uthatha uJesu akuhlezi emkipitweni, uyashiya umkipito. Uma uthi uthatha uJesu kathi uhlezi ematshwaleni, uyabashiya amatshwala. Uma kanti uthi ufuna uJesu noma uyamthatha uJesu, ulokubhiza ubheka usikilidi, uyawulahla usikilidi, uyayilahla imboza, ulahla isinemvu, ulahla igqosha lensangu. Ngoba yini? Sowuyaqonda ukuthi umzimba wakho ithempeli lokulunga, ithempeli lobungcwele. Uma ukuthi ukuhlela emjolweni, ulokhu kuzalisa lo mfana lo. Wayesafika uJesu watshela ukuthi umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu, umshiya phansi. Noma ngabe kuthi usekuzalisa izingane lokhu ekuthembisa ukuthi uzokushada, umshiya nesithambiso. Kuze kube ukuthi uyasigcwalisa isithembiso somshado. Akakwazi ukulokhu ekukhululisa abantwana bese lokhu ethi uzokushada. Abantwana nalokho kubalulekile ngoba lithi eBhayibhelini umshado uhloniphekile. Nombhede ongangcwalisiwe, kepha izifebe neziphiki uNkulunkulu uyazahlulela, kusho iBhayibheli. Manje-ke uzofuna ukuthini? Ngithi ku-right ukuthi uhlale emkipitweni. Shiya layo ndoda leyo, shiya lo mkipito, ushiye umbhedo wokuphinda ngoba usawuphindela uJesu wena. Ufuna uJesu, zidele, ulahle konke nesisono esithandela kangako. Uziqoqe konke umlenze, uvale uzimba. Ufuna inhliziyo yakho ukuvulela uJesu, uzobe sowusho ngokukhululeka uthi Baba, intando yakho mayenziwe kuphi emhlabeni njengasezulwini, ngokuba yenzeka kwena intando kaNkulunkulu, ayenzeke emoyeni. Yayizindaba. So ukukhonza kwakho uma ngenakho ukuqonda, uzolokhu ushawufanda, uzolokhu ufunisela, uzocabanga ukuthi ezayona bakhonza uNkulunkulu, uzocabanga ukuthi kuyashaya bakhonza uNkulunkulu. Yebo, baningi onkulunkulu abakhiwa abantu, kepha uyenza uNkulunkulu wakhe izulu nomhlaba elisifuna yena kuphela. Angimkhonzi ngokuhlakanipha kwami, ngimkhonza ngokuthobeka kwami, ngizwe izwi lakhe elingitshela ukuthi ukulunga kwami emehlweni ami kubonile. Kuyalunga ngokuba uthini? Uthi zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe, kepha uNkulunkulu ukhala imimoya. Aphinde futhi athi-ke kunendlela ebukeka iyinhle emehlweni womuntu, kepha isiphetho sayo kube ukufa. Kunendlela ehambayo ubona ukuthi uhlakaniphile, kepha iholela ekufeni, kona nokufa lokho kwakumiredi. Ubona ukuthi wena mzukwana ufa-ke, ngoba abantu batanga ukuthi-ke uma ufile kwasekufika abantu abaningi emngcwabeni wakho muhle. Ukuhamba kwakho akusho lutho, ukuhamba ngebhokisi elibizayo, ukuba khona kokuhle okuningi, ukuthi abantu babusile emngcwabeni akusho ukuthi wena uyezulwini. Ngoba yini? Ukulunga kwakho emhlabeni uyabahlulela ngakho. uNkulunkulu uyazi ukuthi wena ulamanga. uNkulunkulu uyazi ukuthi ungumkhathi wabantu. uNkulunkulu uyazi ukuthi wena ungaxoleli, ufane inhliziyo eyimfindo emophile, ibophe inzondo, ibophe ubuqobi nokuthabatha. Yabopha inhliziyo yakho wafa, bese abantu bawufa nabengcwabo bethi umngcwabo wakho ube muhle. Ube muhle ngoba badle amaplane nenyama yahlukahlukene namasaladi into abangajwayele. Kepha imisebenzi yakho uNkulunkulu uthi ekehlulela. Yilapho ethi uJesu
uma ungaphenduki nawe uzakubhubha, uzokuya emgodini wobumnyama lapho khona izimpethu zakhona zingafi, lapho impethu yabo ingafi, nomlilo ungacimi, umlilo ongacindekiyo, umlilo ongatishi. Yayizindaba ngoba yini? Izinhliziyo zikhulu, amakhanda aqinile, izintamo zikhulu. Ngokuba wonke umuntu emhlabeni uma enemali esebenza kahle, uzibona ukuthi izinto zakhe zihamba kahle. Aziboneke umnini manje onke, ubona ngoba engesenawo umsebenzi sebebedabukisa, ubona ukuthi akazi lutho lo muntu, ithemba lakhe lisemalini, ithemba lakhe likubanye abantu. Uma kuwukuthi wena uNkulunkulu wakho ufuna ezangomeni nasezinyangeni, uma sezifile lezi nyanga ubani ukuholela kuNkulunkulu? Ukuba bona abantu abakhomba uNkulunkulu bayafa. Mina umuntu ongikhomba uNkulunkulu wangokufa, wangokusathane. Yena nosathane osakhomba ukuthi hamba uyofuna kwabanye uNkulunkulu, ngoNkulunkulu adala wena ezulwini nomhlaba, wadala wena emhlabeni nezulu nomhlaba. Wena uyazenyeza ngaye, uyamthuka uNkulunkulu. Ngokuba yini? Ubona ukuthi uhlakaniphile emehlweni akho. Anje mina imfundiso zobaba uma zingifaka ehlathini ngiyaphuma kuzona. Angikhathali ukuthi umuntu uthini, angikhathali ukuthi umuntu ubuka kanjani, angikhathali ukuthi uzizwa kanjani. Ngokuba yini? Kunendlela eninhle emehlweni lomuntu kaPhisiphethwe sayo ukufa. Iqiniso liyababa. Iqiniso lifana nokuthi ufaka usabothi esilondeni, kepha ufuna siphole. Hlikihle usabothi ufuna siphole, uzophola kabuhlungu ukuncinza. Eyizo loo nto leyo, ufuna ukunqamukela okupha kwegazi. Kepha ufaka usabothi, ufaka ushukela. Ufaka ushukela sobhipha. So manje iqamba lamanga uzoqhubeka kwande bubili. Uzoqhubeka kwande kwisenzo wesibili. Ilona vangeli kwathiwa sokhashelwa ngalo le. Ilona vangeli kwathiwa sozondwa kwekwahlukaniswa phakathi endlini. Umama nomamezala ngeke bazwane. Indodana noyise ngeke bazwane. Once wathatha uJesu loseBhayibhelini, hayi lo wasemabandleni elimnikwa abafundisi benu ngamanzi ney'ntambo nama-envelope neminikelo, asisebenzele lo Jesu lo. Wathatha lo Jesu othi njena bonke umuntu uma efuna ukuziva kwami makazitshele, athabathe isiphambano sakhe angilandele insuku zonke. Kusho uJesu. So kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uma uthatha uJesu kunezinto kumele uzilahle, uphile mahhala emhlabeni kaNkulunkulu. Lithi eBhayibhelini umhlaba okaNkulunkulu nakho konke okukuwo. Ayikho into engiyidingayo, ayikho into engathi ngiyayidinga esangomeni noma enyangeni noma kumathonga. Nabo baba abantu abafana nami kwafika isikhathi sokufa. Njengoba kukhona utshani phinde bushe, kukhona izihlahla ziphinde zishe. Kanjalo nokuphila kwethu onginike incwadi yokuqala kaPetru, ufuna incwadi yokuqala kaPetru, sahluko 4 lapha ngasekugcineni. Incwadi yokuqala kaPetru, incwadi yokuqala kaPetru othi ngibona. Nginike lesithathu. No, lesibili ufuna le 4 lo. Eba 1 Nini yonke inyama injengotshani, inyama injani, injengotshani, inyama injani, injengotshani, yonke inyama injengotshani. Incwadi kaPetru yokuqala, isahluko sokuqala verse 24. Yonke, ngokuba yonke inyama injengotshani, yonke inyama edaliweyo injengani, injengotshani, besithini, nobukhosi bayo bonke bunjengembali yotshani, nobukhosi bayo yonke bunjengani, bunjengotshani, bunjengembali,
kunjenembali yotshani. Yebo. Utshani buyabuna. Unjani? Utshani buyabuna. Wazalwa umntwana uyihlulu esibelethweni wazokhula umntwana emva kwezinyanga eziwu-9 watethwa wakhala wafundisa ukuncela wakhula wagaqa wangena empilweni washo ungazinlutho. Yayizothini? Wakhula wancela iparish wafunza iparish wagaqa wahamba wababalela ngenja waba ngodonga wathi inyama yayizonto leyo. Sokuzoba uNkulunkulu besufile ubula obungakanani lokho. Wakhula waba insizwa waba intombi waba ikhehla wabitshwa lizothini ukhulile ebusheni uqala wabusha waba nesigaba lapho khona uphila impilo waphaka nendawo wayewasebaphethelweni wamuhle ngezikhathi zakho namhlanje ushwabene uyaguga. Liyakhuluma lithi memeza. Lithi zimemeza. Ngathi ngizakumemezani. Uthi ngizakumemeza ngitshela lokho. Inyama yonke ingutshani. Yonke inyama ingutshani. Wonke ubuso bayo bunjenembali yasendle. Wonke ubuso benyama. Yayizothini? Bebanika isahluko leverse. Incwadi kaIsaya isahluko 40 verse 6. Yonke inyama ingutshani. Bonke ubuhle bayo bunjenembali yasendle. So njengoba ngenza isibonelo nje ngekutshela ukuthi konke ngesikhathi sakho. Ufike uzalwe ukhulu bemdala, ufike futhi isikhathi sokuthi ufe. Noma ufa ungazi ukuthi uyaphi uzabela wena indawo ozokuyona. Ungena ngesikhathi sakho ukuba uzidalanga wena. Utshani buyabuna. Njengoba nakubule nje. Yayizothini? Imbali iyavuthuluka. Uzalwa amathambo akho engacelile ngikuqina azaqina amathambo akho uzoguga sevele amagxalaba noma nemathambo emqaleni aphuma amazinyo okusala izini uhambe uyobidloze nezini. Ngokuba umoya kaJehova uyaphephetha kukho. Uhambe uziphoshela la uphoshela lapho uzophinda ubidloze. Wasichamela waphinda futhi ubidloze angifuni idlo angifuni uNkulunkulu oziphoshelayo mina. Angifuni ingilosi mina ezichamelayo mina. Angifuni ingilosi mina ezoziphoshela. Angifuni ukuthi ingilosi mina efuna ukusinjabiswa. Inyama yonke ingutshani. Utshani buyabuna nembali iyabuna. Utshani buyabuna. Abantu abasiba ngaka mshayene 24 years. Emva kokunyela utshani ngebena 64 years. Noma senje. Noma senqala ngumtheliba sobona ukuthi cha ugugile. Thosi yamaze mshayene bakho abazaziyo. Izinwele zami lezi zobe zingasemnyama njengoba uzibona. Noma uma impunga ekhombisa isikhathi sokuphila kwami emhlabeni. Yaba izwi lenkosi. Yaba izwi lenkosi. Lini kuze kube phakade. Lezi ngilishumayela elingakanani injalo. uMoses engoba ikhona. U-Abraham engoba ikhona nginguye. Glory to God. Utheni? Yilo lelizwi levangeli. Yilo. Unyayelo kimi. Yilo. Lelizwi levangeli efana umyelayo. Noma ngoba ubani ongakhamaneli ivangeli. Engamsakele leli ivangeli esinikiwayo. Mangabe bonke alexiwayo. Utshani buyabuna. Utshani buyavuthuluka. Buyabuna. Nani evuthulukayo? Uyimbali iyavuthuluka. Yabona umfanekiso ngokutshelayo plain. Ayidingi ukuchazwa le nto ukuthi yonke into idaliwe emhlabeni. Yebo izwi likaNkulunkulu wethu. Izwi phuma kumina. Thatha iBhayibheli noma kholwa iBhayibheli phuma kumina. Ukuba yini engishumela iseBhayibhelini. Mawuzola kubuka mina yazoba lenkinga ngoba uzophuthela into ebalulekile ezokutshela ngempela uhlakapha kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ekuqaleni wayakhona ulizwi. Ngaba lokho ngithathele ngondweni yami yini na? Ibhalwe phansi eBhayibhelini. Ayikho incwadi edlule iBhayibheli. Ngisho abantu osolazi ngaba bengenza iscience. Iyodwa incwadi. Iyodwa indlela.
Kepha izwi likaNkulunkulu wethu limi kuze kube phakade. Izwi likaNkulunkulu wethu limi Kuze kube phakade. limi ungakhonoza, ungayinyanya, ungakhipha amathe, ungathakatha, uzofa. Efeni wakho ungenela uNkulunkulu akazobanela. Ngifuna ukuba manje uzikaphethe sabufa. Mawukuthi uyazi ukuthi uzoba idlozi, waye usabufa. Waye usakusindisa. Lithi iBhayibheli uJesu uthi lowo lapha kwencwadi yaMathewu sahluko 10 sukela ku-verse 17 ekhuluma uJesu hayi verse 17 okale from verse 20 anike Ngokuba akuyinina elikhulumayo. Elithi iBhayibheli Ngokuba akuyinina elikhulumayo. Akumele ukhulumayo. Akumele ukhulumayo. Oh, you Jesus. Akumele. Ukhulumayo. Kodwa umoya okhuluma kithi. Kepha umuntu uyakukhaphela umfowabo ekufeni. Umuntu uyakukhaphela ubani? Umfowabo ekufeni. Amathunga akumbile nje abantu abaningi bakhashelwa abantu bakubo. Uthabatha umuntu wakubo, uthengela umuntu wakubo ukuthi abambulale. Umbulale ngenzozo. Noyise umntanakhe. Noyise abazali bakhathi izingane. Abantwana bayakuvukela abazali. Ngisho izingane azisale nhlonipho. Sezivukela abazali izingane. Iy'ngane zihlukumeza obaba bazo bephila. Izingane zihlukumeza omama bazo bephila. Iy'ngane zihlukumeza ogogo nomkhulu. Abantwana bayakuvukela abazali babo bababulala. Lezindaba Niyakuzondwa ngabantu. yakuzondwa ngabantu Bonke. iqiniso okukhuluma nje umuhle phakathi kwabantu abayizikhohlakala. Bakhuluma iqiniso phakathi kwabantu abakhohlakalayo umubi. Ngenxa yegama lami. Kepha ngenxa kaJesu Kepha okhuthazelayo kuze kube sekupheleni. lowo nje okhuluma iqiniso kuze kube sekupheleni bese phila impilo yeqiniso kuze kube sekupheleni uyakusindiswa. Lowo uyakusindiswa. Nxa benizingela Uma ke sebenizingela komunye umuzi yebo anobalekela komunye. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, ngiqinisile ngethekeni anikuqeda imizi yakwa-Israyeli ingakafiki indodana yomuntu. yebo Umfundi ngaphezu komfundisi, lowo ofundiswayo ngifundisiwe angikaze ngibe ngaphezu kwalowo ofundisileyo. nenceku kayiphezu kwenkosi yayo. Uma uqashiwe awukwazi ukuba mkhulu kunomqashi wakho, uyohlezi ungaphansi naqashiwe nqashelwe ivangeli umoya oyingcwele owuthumeleyo. Angisebenzeli umfundisi othize, angisebenzeli imali ethize, ngisebenza njengomuntu oqashiwe uNkulunkulu. Angibheke inzuzo ngevangeli. Inzuzo engayenza ukusimamisa isiphiwo uNkulunkulu anginike sona ngisebenze ngezandla zami. Njengoba lisho iBhayibheli lithi wonke umuntu akafunda ukusebenza ngezandla zakhe ukuze akwazi ukwabela abasweleyo. Abe nomsebenzi ophilileyo ngokuphila kwakhe emhlabeni. Ungabi yiseka, ungabi umqambe mali, ungabi usikhohlakala umkhohlisi ngenxa yemali. Ngeke ngithi sengishintshile ivangeli ngithi ngumprofethi owukhethiwe wekhethelo oluthunywe uJesu kudayisa amanzi njengoba lezi zangoma nazo zinhlanga amathambo ezilwane kade zafa. Ilwane dala zafa banibhulela ngazo. Kanjalo abafundisi abaprofeti bamanga banibamba ngamanzi. Andidayisele uvaseline, ngithenga amafutha. Ngijulile, ngilahlekile. Nikhonza izinto ezidaliweyo ngaphandle komdala. Owamdalayo ngiyamthuka, ngimtshela ukuthi yena akanawo amandla empilweni zenu. Izinto ezinamandla izinto ezidaliwe. Abantu abangasekho, amathambo ezinto ezikade zafa, nezinkukhu ezikade zafa, namanzi ajelwe uNkulunkulu, amafutha ajelwe uNkulunkulu. Emthethweni-ke nasekufakazini. Emthethweni-ke nasefakazini. Impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. Leli elikhulumayo ayinakho ukuhlakanipha nokusa. Badabula izwi beqinekile. Batshelwa yini amanga nenkoshisi. Belambile.
but immoya unginike funeke kunencwadi efunike lapha kwencwadi yaAmos. Incwadi yaAmos section 8. Section 8 ufuna verse 10 and 11. uNkulunkulu ekhuluma lento badabula izwe belambile. uNkulunkulu akakhuluma Amos. Sona lesimo lesi esehlela abantu abanje bahlakaniphile. Siyenzeka njengamanje. Amos section 8 sukela ku verse 10 and 11. Hamshashi. Nina bantu uyalutha usathane ngezinto eziphathekayo. Impilo esiphiwe uNkulunkulu imahhala. Ingakho athi-ke into yokuqala isiphiwo sasezulwini. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Izindaba ungaphindi, ungebi, ungabulali, ungafakazi ngezindaba zamanga. Incwadi kaAmos isahluko 8 verse 1. Ngeke lithi iBhayibheli no uma bekhuluma lelizwi abanakho ukuqonda bajabula izwe belambile besethi izwe Amos esahluko Inkosi kuJehova. inkosi ubalini Inkosi kuJehova. akuthi inkosi kuhleli Inkosi kuJehova. akuthi inkosi uBride Inkosi kuJehova. akuthi inkosi uSolomon Inkosi kuJehova. abalazi utaphethe lapho Inkosi kuJehova. sekhuluma ngoJehova hayi wasephakameni cha sikhuluma ngenkosi uJehova Yayisingibonisa kanje. wayeseveza wathi Bheka nanto ikoma nani inkomo lezithelo yes zasehlobo. ngithe ngifuna usahluko 8 kusukela ku verse 10 and 11 come on 10 and 11 Ngiyakuphendula imikhosi yenu ngiyakuphendula imikhosi yenu ibe ngukukhala. ibe ngokukhala Nezihlabelelo zenu zonke zibe yizililo. lezi inhlabelelo zenu zibe ukukhala nesililo maye Ngibeke izindwangu zamasaka ezinkalweni zonke izindwangu zosizi nokuhlupheka nokumpandla kuwo onke kodwa izinwele kodwa izinwele ngokuqonda kusuke lezi ezibalulekile ekhanda lakhe ezimhlobiso kaNkulunkulu uziphele qhubeka Brian ngikwenze kube njengokulilela indodana eyodwa. yebo Ukuphela kwakho kube njengosuku olumunyu. ukuphela kwakho kube njengosuku olumunyu Bekani izinsuku ziyeza isho inkosi uthi uJehova ke izinsuku ziyeza lapho ngiya kuthuma indlela ezweni, kungabi indlela yezinkwa. befunda Kungabi lapho ngiya kuthuma indlala ezweni. awukhale phansi right ufuna ukuyizwa Bekani izinsuku ziyeza isho inkosi uJehova lapho ngiya kuthuma indlala ezweni. ezweni Kungabi indlala yezinkwa. akakhulumi ngokudla kwesidlayo Kungabi ngukomela amanzi. akakhulumi ngamanzi siwaphuze empompini nasemfuleni Kepha kube ngeyokuzwa amazwi kaJehova. kube indlela yokuswelakala kolwazi nemfundiso namazwi avela ezulwini ngenxa yokuthi abantu bakaNkulunkulu abasafuni iqiniso sebethanda lokukhonza amanga Bayakuzulazula kusukela elwandle bayahamba kumhlaba wonke bezulazula kuze kube selwandle, yebo kusukela enyakatho kuze kube sempumalanga. yebo Bahambe ukufuna izwi likaJehova. bafuleni Izwi likaJehova. ningakhuluma nithi abaningi amabandla abashumayela basishumayela Kepha ukuba beshumayela kanje abazoba njengoba siyinje ngoba yini afukamele abantu abafuna ukuhlala nesono ngoba vele bashumayela into abantu abafuna ukizwa ingakho befuyile bafukamela izoni izinto ezingafuna ukuphenduka ungamfanisi noShabe ungamfanisi uNamaroma ungamfanisi neZayoni ungamfanisi neBaptist Church ungamfanisi nePentecostal ungamfanisi neMethodist ngifuna ukufana noJesu izwi lona liphilisayo angiphiliswa igama lebandla angiphiliswa izimvatho zebandla angiphiliswa ubuningi babantu kepha bayikulifumana ngeke balifumane ngalolo suku suku intombi enhle nensizwa
ziyakudangala ukoma. Ezindaba abantu abasha balambile ingakho nikhipha izisu imphakathi babadleni, ingakho ufebe njalo babadleni, ingakho kugcwele umoya wokudala babadleni, khona ama-dating site nama-dating groups ebadleni, kugcwele umoya wokuhleba emabadleni, kugcwele umoya wokubaga izikhundla emabadleni. Ezindaba ngoba yini-ke uJesu akasekho, sekuyibandla isinagoge kaSathane elibuswa umfundisi wakho, akulona ibandla likaSathane, yalibona ibandla likaJesu lelo. Kulona ibandla likaJesu, ibandla likaJesu lilokuthula. Yonke into yakhona yenziwa ngembhalo, silandela imbhalo, asihambi ngemizwa. Wazi wakholwa, wahamba ngemizwa, somphumile emdleleni. Mawusindisiwe nje awuhambi ngemizwa, ngokuba yini usudele konke okuhambisa wena ngemizwa. Suhamba ngokuqonda, sufuna umoya kaNkulunkulu, usazifuna wena. Usazifuna wena, ufuna abantu bakunqobe, ufuna abantu bakunika udumo, ngoba yini usazibona ukuthi abantu bezokunika udumo. Ezindaba ekungcweleni nje isono asincengwa. Ngeke ngincenge isono lokho ngiphesha nemhlanje lokho ngimbabatha engathi into yenzayo i-right ibe better. Umbhedo, isono, ngoba isipuni. The spade is spade. Angisho ukuthi mina isipuni ifosholo, angihlali ekhaya. Ngoba ngiyakwazi ukwahlukanisa. Manje wona mosuzwa ukuthi unikwe ithuba lokuphila ukuze-ke uzame ukufana isono, kufanele usiyeke isono bese ufuna ukuphila impilo engcwele. Ulwela ukuyeka isono, awuncengi ukuyeka isono. Ngoba yini ukhona kwakho ukuqonda okwakuyele ngencwadi leya yafukana kaPetro sahluko 4 sukela kuverse 1 sesiyakuvala. Njengoba uKristu wahlupheka enyameni, Yebo, hlomani nani ukuqonda okunjalo. masibe njani? Hlomani nani ukuqonda okunjalo. Yebo, Ngokuba wahluphekile enyameni, uyekile ukona. wenze njani? Uyekile ukona. Ukhuluma emhlelo usho iBhayibheli. Usho iBhayibheli, iBhayibheli liyayichazela lezi. Ezolonto lezi. Ongafuni ukunderstand lokuthatha izwi kaNkulunkulu uzoba nenkinga ukuzolokhu ubhekene nabanye abantu bafuna ukubheka izwi. Kanti yindaba njalo besishukela sithatha iBhayibheli lakho ulivule. Khona uzozwa izwi eliphilileyo. Nekuloku kuvula amavesi athanda abafundisi benjalo wena mbelesele ngevesi elilodwa. Akukho sikhali esibekele wena esiyakuphumelela wena ungokhethiweyo. uNkulunkulu uzakunika imoto, uNkulunkulu uzakunika umsebenzi, uzaphakamisa noma sebehleka uzodlula bahleke into evangeli likaSathane lelo. Sebenze lo vangeli lomsangano lelo. Evangeli lombhedo. Lord, you got to Pedro. Ezolo leyo. Thina uPetro lapha kwincwadi yezandla. Sebekuzwa bonke bahlabeke emizweni basebenze kuPetro nakubanye abapostoli. Madoda abazalwane, siyakwenza njani na? Wayesethi uPetro yena, "Phendukani yelowo nalowo Abaphathise egameni likaJesu Kristu." kuko kuthethelela Khona lekwenza isiphiwo sikaMoya oNgcwele. ngokuba isithembiso ngesenu Esabantwana benu. esabo bonke abakubo Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nakwamanye amazwi abaningi wabayanga watheni sisindiseni kulesi lethe kwabelezezendeseni kulesi sizukulwane esibambeneyo, zisindiseni kulesi sizukulwane esibambeneyo. Yilona nabo ufuna insindiso ephilileyo ehamba ngeBhayibheli. Uyakusithinta kule mininingwane oyibonayo noma oyizwile kuqala inkonzo. Ifoni number ungasifonela noma usithinte ka-WhatsApp kuyona. uNkulunkulu emuhle uyakuyenza indlela ukuthi sifinyelele wena, ungene emanzini ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Igama likaJesu Kristu kuthiwa konke sikwenza noma sikhuluma sikwenza egameni likaJesu Kristu, hayi egameni likayise nendodana kaMoya oNgcwele. Asikwenzi lokho thina, sikwenza egameni likaJesu Kristu. So uma kukuthi wabhabhadiswa egameni likayise nelikaMoya nelendodana, wabhabhadiswa ngendlela engafanele, umele ubhabhadiswa ngegama likaJesu Kristu. Ubhalwe kanjani? Igama likaBani? Jesu Kristu. Lethu Jesu kuphela. Balekela uJesu yafa uyaphakathi esihogweni. Ngisho nganenkanje ngamanje kepha uJesu yena ukulindile. Lelo nje ukade ukulindile. Oza kuJesu, oza, Oza,
Jesus Christ. Sifanele umkhuleko. Baba egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu namandla, izwi lakho Nkosi alibuyeli emuva lingabatha lingakawufezi Nkosi umsebenzi oluthumele emhlabeni ukuba liwenze. Mayenziwe intambo yakho uNkulunkulu wethu osemazulwini, egameni elihle likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, yena ozile Nkosi engumkhumbi ukuba sisindiswe kule ntukuthelo ezayo uNkulunkulu yakho ezozoqeda umthaba nesisekelo sayo sonke konke kuyakusha kema wena uNkulunkulu wethu uphila kuze kube kunaphakade egameni lakhe elihle Nkosi uJesu, thatha udumo nenkazimulo manje naphakade. Amen.